Lezi ndaba ze1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo ekubingelele embukeli ake sibheke lezo ndaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Iseyinkinga Eyamanzi Othongathi isizwe sakwaNzuza sifuna isitifiketi senkosi kusuka umsindo kufika beOperation Dudula eMphithi. Sikwamukele embukeli indaba yenziwa1KZNTV. Imeya kamasipala ithe kumxolisa ikhawunda ithi ungena kwesikhalazo ngokuqoka kukaSkontileka ozolungisa kabusha isiphehle samanzi esacekeleka phansi ngenxa yesikhukhula besihlasele ngenyanga edlule yikona ukubambezela ukuqala komsebenzi okusatshalaliswa kwamanzi ezindaweni ezakhele uThongathi. Lokhu kuvele namuhla emhlanganweni womphakathi lapho imeya ibizothula khona umbiko mayelana nebanga eselihanjiwe lomasipala ngezihlelo zokulungisa ingqalazinda kule ndawo kanye nokwethula uSonkontileka okugcina engenzekanga ngenxa yabathile bazokalisa ungenami ngohlelo obekuqokwe ngalo. Nakuba bekade kulindeleke ukuthi umeya weTheku ethule uSonkontileka ozoqala ukwenza umsebenzi wokulungisa isiphehle manzi sakhona la Othongathi, kodwa lokho kube sekubhuntsha ngenxa yokuthi umeya uveza ukuthi bebekade besavule ithuba lokuthi bakwazi ukuvulela nezinye inkampani o ithuba labantu abaphikisayo mayelana nokuqoka kwaSonkontileka. Uthi ngebhadi osukwini la izolo babe sebesithola isicelo sabantu bebekade bengahambisani noma abangayizwisanga indaba yokuqoka Sonkontileka ozolungisa sona isiphehle samanzi khona la Othongathi. Ngokameya uthi bezoyinika usuku insuku engango4 days zokuthi bakwazi ukuthi lokho okuveziwe okuyisiphikiso noma okungahambisani okuvezwe yilaba abeze ngaphambili ukuthi bacubungula isikhathi esingakanani bese bekwazi ukuthi umsebenzi ukuqale wokulungiswa kwesiphehle manzi khona la Othongathi. Kodwa eminye imiphakathi sihlinzeka ngamanzi ukusebenzisa imoto zamanzi njengamanje ke njengomasipala kulama ward amathathu. Ilama ward, I must explain this. The challenge of water is not only here in Othongathi. The challenge of water in this municipality is in different areas. So with our 200 water tankers that we have, we've got to allocate them in all those areas that have been affected, not only here in Othongathi, but I can guarantee you that only 3 wards receiving 27 water tankers is bigger than what we are supplying to other areas. It's bigger than what we are supplying to other areas. In other areas, each ward gets only 1 water tanker, only 1. Because we understand the damage which happened in Othongathi. Not that people of Othongathi are better than other people in the municipality who are also suffering. It's because we know the magnitude of the challenge that we are faced with of our own plant in Othongathi. That is why we are putting more water tankers in Othongathi than in any other area in the city. Umeya okunye akuvezile nagxekile ukuvala komgwaqo osukwini la izolo nathi lokho kuphazamisa amabhizinisi abantu ukuhamba kwezimoto kanjalo nabafundi ukuya esikoleni. Waphinde wakuveza nokuthi isiphehle manzi okuyisona okumele silungiswe sakhona la Othongathi sisendaweni yabenkampani kashukela okuyiHewlett naba balinyelelwa umgwaqo ngesikhathi kade kukhona ikhukhula ebeyihlasele ngawo inyanga edlule. Wathi lokho ukuvala kwawo umgwaqo nakho futhi kuyaphazamisa ukuqhubeka kokulungisa kwawo lo mgwaqo ozolidela ekutheni iqale uSonkontileka ukulungisa isiphehle samanzi. There are young children here who go to school, the learners and those who go to universities. They are writing exams as we speak. They are writing exams. So when you say don't go and write exam, you blockade the road, don't go and write exam, that on its own it becomes destructive to the future of that young person who's writing exam. So it's not about, there are people who run businesses here. Yes, they don't have water, but they run their businesses. Some of their businesses in the CPDs is somewhere else. They need to go and operate their businesses. If you block them not to have access to go to their businesses, we are also disruptive to the very same economy that we must grow and attend to the issue of job creation, retaining jobs that are already in existence. Umphakathi ngesikhathi uzikhulumela kukhona nemibuzo oyibuzayo kuwona isiphathimandla zeTheku. Eyinkulumeni zawo kubonakala igqama kakhulu nezinto ezithinta ipolitiki njengoba amaward amaningi athintekile amathathu kuyona le ndawo, amanye wawo awe-DA bese kuthi enye kube yiwona awe-ANC. Umphakathi okunye okuvezayo ukuthi
awugculisekile ngendlela amanzi alethwa ngayo emphakathini ngoba ethi abanye sebawafaka ko-Jojo tank, abanye bathi awezinhlobo njengoba kwabanye kuvela ukuthi sekuphele ngisho izinsuku ezinhlanu bengawatholi amanzi. La we have ama-meetings cishe asemabili where there was a President Deputy Mayor, Comrade Mabunda was there, Comrade Msweli was there. Ehamba nathi saya, eBelfast State saya, raised the same issues amanzi eThongathi neMakhetheni. So ngiyamangaza eComrade Mayor ukuthi ngabantu abawu-26 abantu beve kumgaqo sekusuke lonke itheku lazochaza into abantu abayaziyo abachazelwa yona every day. Secondly, when it comes to water tankers, you are not performing. There's no service delivery in here. Kanti izolo lomphakathi ubukade uvale umgwaqo omatasa kakhulu okuyiwona osetshenziswa abantu mangabe beya esikhumuleni sezindiza eKing Shaka Airport, kodwa okuthema kushona ilanga la izolo wabe usuvulekile. Konke lokhu umasipala uye wagxeka ngoba ethi lo mphakathi wasothongathi kuzomela ukuqonda ukuthi akuwona wodwa onenkinga yamanzi. Kodwa usukwini namhlanje umgwaqo usubuyele esimene esijwayelekile sokuhamba izimoto. Ngutebogo Sibisi, ngibika ngisothongathi. Umphakathi wasophindweni ngaphansi wenkosi yakanzuza uvala umgwaqo R102 ngamatshe nangezingodo ufuna kunikezwa inkosi umfundo nzuza isitifiketi sokuhola lesizwe nabakholwa ukuthi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe yiwona ubambezele. Umtitiyeli wezinsizwa ophindweni umthuliseni Nkwanyana uthi bazoqhubeka nokuvala kuze kube ungqongqoshe lomnyango Sipho Hlomuka ulethe isitifiketi senkosi yabo. Umphakathi wasophindweni uphinde wavala umgwaqo R102 ngamatshe nezingodo ufuna umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu oholo Sipho Hlomuka ukubunikeza inkosi umfundo nzuza isitifiketi sokuhola lesizwe. Kuzokhumbuleka ukuthi ngonyaka ka-2020 kwakhothama inkosi uThemba Nzuza nokwashiya lesizwe singenayo inkosi. Lo mphakathi uthi uzoqhubeka nokuvala emgwaqweni kuze kube umnyango ulethe isitifiketi senkosi. Asikakajiki kulokho kuseyikho lokho ngoba phela lo hulumeni lo noma lo mnyango wakhopcha usosibukele phansi kusukela kulonyaka odlule kuze kube manje. Ngonyaka odlule sihambile sawathula ikhalazo zethu, sasuka ngemali zethu, akaze siphendule Hlomuka kuze kube manje. Kwase kuthi kule nyanga esisuka kuyona mhla ka-18 sasangena emgwaqeni baqamba amanga bathumela ke umsebenzi wakhona okuthiwa ukhamba. Baqamba amanga bathi isitifiketi senkosi bazosiletha ngomhla ka-24 kule nyanga esisuka kuyona. Uma sisihlangabezile lapha kwafika umpungose basitshela ukuthi amampunge la. Njengamanje-ke sesithatha isinqumo sokuthi njengoba sila asizukusuka la, sizolala la, sivuke la koze kube ukuthi isitifiketi senkosi siyabuya, futhi asafuni ukukhuluma nompungose nama-officials. Sifuna ungqongqoshe womnyango noma uzikalalo undunankulu wesifunda. Lo mphakathi obubonakala ukuthi uthukuthela uganunu wabo ubuphethe amahawu nezinduku ukuba amacubu lo, kanti abanye bebememeza bethi amaphoyisa akahambe. Lo mphakathi uthi wona wazi umfundo nzuza njengenkosi akekho umunye umaziyo ngaphandle kwakhe. Isofika isitembu lapha sibiza inkosi esikhotshela. Ubusuyibuza ukuthi ngobani, ngoba phela inkosi ikhothame ngo-2020 kuJuni. Kwayiwona umnyango loleka umndeni ukuthi akufanele kuphela inyanga eziyisithupha umndeni ungayihlonzile inkosi. Nangempela ngoDisemba ka-2020 kuwo lo nyaka kwaku-27 usuku wayihlonza inkosi. Wasasisa thina njengobuholi ukuthi sesiyihlonzile inkosi nathi. Sayicela thina inkosi ukuthi inkosi buye etoheni-ke uzosebenza umsebenzi wesizwe. Njengamanje inkosi yawuyeka umsebenzi izosebenza umsebenzi wesizwe. Kodwa umnyango lapho awuyiniki inkosi amalungelayo. Thina kusiphethe kabi kakhulu njengoba silapha nje siphatheke kabi ngempela. Indodana yayo inkosi siyayazi yaziwa. Yingakho nje kwabalula ukuthi-ke
uma beyihlonza abomndeni nathi singethuki sikwazi ukuyemukela ukuthi ngoba siyazi ukuthi ingane yayo inkosi. Siye emoyeni lomphakathi usazoba nomhlangano nezinye zesikhulu zalomnyango kanye namaphoyisa. Imizamo yokuthola ukukhulumela lomnyango ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Kuvalwe ezinye zezitolo edolobheni eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya ngesikhathi abe-Operation Dudula begasele emabhizinisini ahlukene behlola abantu bokufika bangenazo izivume zokuba kuleli. Kuqhubeka umsindo ukubanjwa abanye abathola bengenawo amaphepha abagunyaza ukuthi babe kuleli. Abanye batholwe nomazisi abangekho emthethweni kanti ilungu le-Operation Dudula uBhekani uthi okubhlungu ukuthi ihhovisi labo kufika alisiqinisa isandla kulabo abatholakale besecaleni. Ifike kwezwakala eMgungundlovu i-Operation Dudula njengoba abantu abebezihambela edolobheni bebetshengisa ukuyeseka. Laba bebehambe behlola abokufika kuleli ukuthi banawo yini amaphepha abagunyazayo. Sifika kukhona abanye abacashe ngaphansi kwamatafula. Une-ID yase South Africa, masimbuza uthatha i-ID yase South Africa uthi ithathe Home Affairs, bato waseKongo. Surprise, nayi i-ID yakhe. Uyabonakala ukuthi ngempela i-ID yase South Africa originally. But uyikhongolisi asazi ukuthi wathola kanjani. But uthi asambi siyobuza Home Affairs ukuthi wayithola kanjani. Lokho kusikhombisa ngokusobala ukuthi iHome Affairs yethu kusamele iphendule and isamele iphenywe. Uminister uAled Motsoaledi kumele eze la KZN azophenya enza ama investigation adipa. Owesifazane ongokufika kuleli odayisa emgwaqeni uthe akazange abe novalo ngesikhathi ephenywa. Izizwa ngifree even though ngaba nokuthuka lokho ukuthi abantu abangaka bavele bazongimela bangibuza izinto enginazo. Angizange ngithuke noba bengikwazi ukuthi amaphepha ami right. Eqhuba uTzanibe uthe baningi abantu abakwaze ukuthi babamukezele emaphoyiseni. Baningi kakhulu esebabophile. Enye iveni sihambile. Njengamanje le esiloadayo iveni ngizothi iload yesibili lesiyenzayo. Eyokuqala seyihambile. So siyababopha ngoba asifuni bashaya. Thina sikholela ukuthi umthetho wenza umsebenzi ngendlela esemthethweni. And lamaphoyisa esihamba nawo siyabonga kakhulu ngoba ever since siqalile ayasebenzisana nathi because all what we are doing we want to enforce umthetho wase South Africa. I-Operation Dudula ithe ilinyeza kakhulu ihhovisi lakuleli elibhekelele abokufika njengoba bafike bababophe ebese lona ihhovisi liyabadedela okanye lingabalandeleli. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Mbukeli asithi shelele izitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Iseyinkinga Eyamanzi Othongathi isizwe sakwaNzuza sifuna isitifiketi senkosi kusuka umsindo kufika beOperation Dudula MPT. Uhlalelo valweni umndeni womntwana oneminyaka eyi15 nokubezwe ngokucansi ngempela sonto endaweni yaseBhukhanani enyakatho likaMthaniya. Ilungu lomndeni engeke sidalole igama lalo ngenxa yokuvikela umntwana lisebela lobenyonje obethola izitsongo kuloyo odlwengula umntwana wabo ngokuthi uzobenzakalisa aphinda bulale nomntwana uma beqhubeka nokubika lolu daba emaphoyiseni. Uthi umntwana wakhe ophazamisekile ngokomqondo oneminyaka eyi15 wayekade emshiye nomakhelwane ngesikhathi evelelwa isehlo sokunyukubezwa. Uthi icala livuliwe emaphoyiseni, umntwana wahlolwa odokotela bathola ukuthi ngempela udlwenguliwe. Kanti umsolwa usacanasa ngaphandle, nomndeni uthola izinsongo futhi balibeka ngembaba ukuthi bazombulala umntwana njengoba efike walibika lolu daba ekhaya. Ngishila abantwana bami la ekhaya ukuthi ngacela umakhansi bengibhekele bona. Kuze makuthi khona okwenzakalayo bekwazi ukuthi besheshe bekhuze ngoba abantwana bebesabancane. Mangithe masibuya eshowe ngahlangana nomngane wami angitshela ukuthi umntwana lo omunye akekho kodwa ke ngihambe ngiyozwa. Ngabuza ngathi mina uvelaphi? Umntwana avelwa abaleka akangafuni ukuthi eze kumina wabaleka. Yasintombazana yathi hayi mina bengithi ngizokuchazela ukuthi bengizomcela ukuthi cela silalise. Athi mina kodwa busumthathile nje ukuthi wena uzongichazela vele usumthathile usumsaphi manje. Athi ngathi ngambiza umntana wami ngathi ezendlini. Afike ngambuza ngathi kwenzakalani uvelaphi? Azange afune ukuchaza.
ngathi kwenzakala ngasigibela la embhedeni lapho engithema ngimbheka khona njengoma wakhe bathola ukuthi hayi khona into eyenzakalile bamthintile umntwana la kuyena ngaphansi so ngase ngibiza umama ukuthi icele ezobona semayeza nayo asho le ndaba akusiyethu yamaphoyisa. Lona wesifazane uthi isifiso sakhe njengamanje ukuthi abantwana ababili balomndeni abathola ukuhlukumezeka basuswe kuyena ngoba uzibona engenawo amandla okubavikela. Amaphoyisa aselivula icala bamcheck umntwana udokotela saya kudokotela engwelezane bamcheck umntwana base basilinda ama results babuya futhi naye umfana loyo base bazothatha amagazi bamthatha amagazi baphinde bambuyisa. Nginokusaba ngoba kube khona izinsongo ukuthi basongela ingane ukuthi kanake into yokufa into yokudutshula so ngovalo mangabe sekuqala khwalala ngingabe ngingazi ukuthi noma bazofika noma kuzoba njani esimenade besikhuluma. Engifisa ukuthi ke ngingenelela bezenhlala kahle bekwazi ukuthi bemthatha umntwana bebathatha abantwana bobabili for safety yabo. Ukhulumela amaphoyisa asempangeni uphawule kanje ngalolu daba. Siyaqinisekisa singamaphoyisa asentambanana SAPS ngaphansi kweKingCetshwayo district ukuthi khona isigameko noma insolo ezikhomba ukuthi khona ingane eneminyaka u15 yentombazane edlunguliwe endaweni yaseBukhanana ngomhla ka28 May 2022 livuliwe icala ke le-rape emaphoyiseni asentambanana. Ngikhuluma nje lelo cala lelo liyaphenywa khona ucwaningo olulandela amaphoyisa. Khona manjalo kolunye udaba olungahlobene nalolu owesifazane oneminyaka engama26 wasembazwana enyakatho nelikaMthaniya ubulala abantwana bakhe ababili naye wazama ukuzibulala kodwa wehluleka. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uphawule kanje ngalolu daba. Kuvula amacala okubulala epolice station eMbazwana emva kwesigameko esenzeke ngomhla ka30 kuMeyi ekuseni ngabo6 lapho umntwana oneminyaka eyisikhombisa uphoqa ukuthi aphuze isubstance eyipoison umsolokazi wayo. Omunye kumntwana ononyaka owodwa yena ke ubese enywa ngocingo wabe siyashona. Bobabili abantwana bashonela endaweni yesigameko. Umsola kuneminyaka eyi26 ubese zama ukuthi aphuze ke nayo isubstance ebikade ipoison kodwa ke wabe sephuthisa esibhedlela. Usithathiwe ke usesibhedlela lapho eqashwe khona amaphoyisa. Uzovela amaduze enkantolo kaMantshi yaseManguzi lapho ezobebhekene khona namacala okubulala. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngiseBukhanana. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ushayile ihlombe isinqumo senkantolo enkulu esemgungundlovu sokuchitha umhlangano omhla zi-3 kuNhlaba nalapho kwakhethwa khona ubuholi obusha kumasipala wesifunda uMkhanyakude. Kanti inkantolo esemgungundlovu iphinde yanika igunya lomnyango ububiza umhlangano ophuthumayo zingakapheli izinsuku ezine kumasipala uMtubatuba. Isalokhu inzuka iske indaba yokubuswa kwemikhandla emibili okuwuMtubatuba kanye nowesifunda uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokho kuzemva kokuba inkantolo enkulu yasemgungundlovu iveze ukuthi umhlangano kamuva owabamhla zi-3 kuNhlaba wawungekho emthethweni nalapho kwaqokwa khona ubuholi obusha beqembu le-IFP. Inkantolo ibuyisela ubuholi obudala obuholwa iqembu le-ANC. Umhlonishwa uSipho Hlomuka wamukele isinqumo senkantolo ephakeme eMgungundlovu esibeka eceleni umhlangano owabizwa ngamakhansela kumasipala waseMkhanyakude ngomhla ka3 May lapho aqhubeka nomhlangano akhetha ubuholi obungekho emthethweni. Lo mhlangano ubekwe eceleni inkantolo ephakeme oqonda khona ukuthi ubuholi lobu obakhethwa kuwona lo masipala emva kokhetho lohulumeni basekhaya langonyaka owedlule yibona okubuholi beqiniso kuwona lo masipala. Inkantolo yasemgungundlovu iphinde yaveza ukuthi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kumele usingathe umhlangano zingakapheli izinsuku ezine kumkhandlu waseMtubatuba. Lokho kushiya umphakathi unokudideka njoba lungekho uzinzo kule mkhandlu yombili kusukela kwavota ngonyaka odlule ngenyanga kaLwezi. Inkantolo iphinde futhi yanikeza ungqongqoshe uHlomuka igunya lokuba abize umhlangano
wawo umkhandlu wamasipala waseMtubatuba kwinsuku ezine. Lesi sinqumo senkantolo siveza khona ukuthi izinsolo uhulumeni wesifundazwe abenazo mayelana nendlela labo masipala abasiphathe ngayo buyakuthola ukwesekwa inkantolo ephakeme. Kuyona yombili emkhandlu kubonakala iqembu le-IFP livunwa yizibalo. Lo ngumaluleki kwezezimali kanye nomhlaziyi wezomnotho kulelo usiboniso umtshali uthi umonakalo odalwe izikhukhula esibonakala zigadla kakhulu ezindaweni esigudle ulwandle kuzoba nomthelelo omubi impela njengoba sizokwehla isibalo salabo abazokhuthalela ukuthenga imizi esezindaweni esifuze lezi, kanti futhi buningi ubudedengu obuzohlala obala kulabo abathatha imishwalense ngethemba lokuvikeleka kwemizi yabo ngesikhathi ezinzima. Umtshali usho kanje ekhuluma nethimba lesindaba le1KZNTV ukudingida umonakalo wezikhukhula kubanikazi bemizi esezindaweni zomtakabani. Ulokho uqhubeke njalo ukubonakala umonakalo oshiwe yikhukhula ehlasela isifundazwe iKwaZulu-Natal. Kulokho sibheka umonakalo emkhakheni wezezindlu phecelezi iproperty. Umeluleki wozomnotho kanye newezezindlu esifundazweni uthi ke okubonakele sekholele ekutheni abantu babe manqika ukufudukela endaweni ezigudle ulwandle. Lokho kudrive into embili ukunyuka kwezindleko zokuphila kanjalo nokunyuka ama-interest rate okusho ukuthi abakhokhi nabahlali sebezokhokha imali ethe ukuthi xaxa. Okwesibili i-impact kulezi ndawo ezi-affecte kakhulu ama-floods kuleyo ndawo izoba nayo i-impact kwi-price ngoba uma kuwukuthi i-property noma umuzi uthintekile kancane kuyasho ukuthi ivelo usungakwazi ukuthengisa ngayo isingaphansi kwevelo obungawuthengisa ngayo before. Kuzokhumuleka ukuthi izikhukhula ehlasele lesi sifundazwe ikhawu embili kulandelana zishiye nalabo abahlala endaweni zomtakabani bese ledengwane zadala nomonakalo omkhulu kubhidlika imizi kwangena namanzi ngaphakathi. Umonakalo omkhulu ubonakele endaweni yaseMdlotini. Umtshali uthi ke nakuba kuyimpoqo ukuba nomshwarensi wezindlu endaweni ezifuze lezi iphutha ke elikhulu elenziwa abathengi elokungacacisi ngokuthi ke kwenzakalani uma ke kuhlasela ikhukhula njalo njalo. Uma kuwukuthi nje ubumphakathi amanye ususpect ukuthi i-development eyenzeka ngenhla iyona eyenze ukuthi kube nalezi inkinga kulabo abakhile ngezansi. So lokho sekuzonika i-insurance igunya lokuthi lindeke manje ukuhlolwa ukuthi ngabe i-development inayo yini impact ekutheni ama-floods mayefika bese ya-affecta lapha ezansi. Osekungenza ne-insurance isuse ikhombe i-blame kwi-development lokho ke sekuzochaza ukuthi i-development le iqhubekalayo nekhampani behind iyona-ke sizongena enkingeni iphinde futhi ithwale ney'ndleko. Lezi zikhukhula ziholele ekutheni imindeni engaphezulu kuka-17,000 isale ingenamakhaya, abangaphezulu kuka-400 balahlekelwe izimpilo zabo, kuthi-ke abangaphezulu kwama-50 namanje basadukile, kanti-ke abangaphezulu kuka-7,000 bona baqube emahholo. Umtshali uthi-ke lezi zigameko kumele-ke zifundise ngokubaluleka kokuhlolwa kwey'ndawo ngaphambi kokwakha, futhi-ke kugxile kakhulu nasey'ndaweni zasemakhaya. Enye izinto ezimqoka ngaphambi kokuthi nje uzuthole i-accreditation yaka-NHBRC ukwazi amazinga omhlaba nokusebenzisana nochwepheshe abadila nomhlaba ukuze before kwakhiwe uhlolwe ukuthi kulungele yini ukuthi wakhe lowo mhlaba, futhi unjalo nje yini ongayakha kuyona ngoba khona umhlaba ongakwazi ukwakha kuwo kodwa futhi ongeke ukwazi ukwakha istairs noma i-double story kuwona. So izinto ezimbalwa lezi ezihlolwayo okuyinkinga-ke kakhulukazi emphakathini wasemakhaya. Umphakathi emakhaya uma ubona isikhala ubona ukuthi uma nginemfuyo nomfundo useduze izodlala eduze iphuze eduze uyayiuthanda ukungena ucabange namasimu nazonke lezo zinto uyithola sewakhe eduze kakhulu nomfula, kanti uma bethiwa nomhlaba wasemakhaya uyahlolwa kubonakala ukuthi ngabe usesigabeni esihle sokuthi la kungakhiwa so that kunga-affect mhlampe umfula mawuthi uyachichima ungabuthoni ukuthi uso-affecta izindlu eseduzane nawo. Yize kunalesi simo umtshali uthi-ke lokhu mangabadikibalisi abasafuna ukutshala izimali kulomkhakha, kepha-ke mababe mihlumane. Ey'ndabeni ze1KZNTV kubikuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Mbukeli akasithi shelele ey'tolo siyabuya ney'ndaba.
Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenzi 1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezithe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Iseyinkinga Eyamanzi Othongathi. Isizwe sakwaNzuza sifuna isitifiketi senkosi. Kusuka umsindo kufika be-Operation Dudula Mphithi. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-15.51 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19.43 maqhathaniswa nopondo waseBrithania, libu 16.56 maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,851.87 i-ounce, kuthi wena ungahluziwe $116.29 umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini yezemidlalo. Ibhantshi sekugcwala umoya kumdlalo weKaizer Chiefs ohluleke ukuziphatha ngaphandle kwenkundla uDumsani Zuma. Lokhu kudalulwa yileli iqembu lesibhofana nalapho liveze khona ukuthi lithathe isinqumo sokuthi lingabe sayivuselela inkontelo lomdlali ebesiyisalelwe unyaka. Leli qembu lithi likwenze lokho emva kokuqondiswa kwezigwegwe okuningi okwenziwe kulomdlali, kepha kwabanhlonga zimuka nomoya kuhlanganisa nokuyiswa kwakhe kwesikhungo sabahluleka ukulawula izidakamizwa njengoba kuvela ukuthi okumdonsela amanzi ngomsele kube ukucila ezikambeni zikaFaro utshwala. Kusukela kwi-Chiefs ngo-2017 uZuma udlala imidlalo elikhulu elilodwa washaya amagoli ali-13. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele zingakho ezibisikuphathele zona siyithimba lezindaba le-1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nibe nobusuku obuhle.